Izwi lomzansi 98.0 The Difference. Ukhulume nathi sibone ukuthi singakusiza kanjani njengoba benzile umlaleli. Sezweni sawubona. Sawubona Khuzweni egameni ukuthi uJesu Kristu uyaphila baba. Niyaphila kodwa mfowethu. Ya umthethandaba bakhuzweni abantu abadala bembetha kwenzeke bangangena ukuthi ake ngadla khona isikhathi baba Khuzweni. Ngicela baba ngikhuluma nje kodwa bulungithinte kakhulu la lukadludla lo oboshe u60 years lapha enkantolo yasePitoli mangaphazami lo bekade exhopha abantu besifazana abafelwa nabanye ewaphuma imali zamadoda abo emsebenzini ethi uzokuze imali abisheshe nabo bakhuzeni la ngikhona inkantolo Khuzeni udludla imgwebe u60 years yayisithi izobala yonke into anayo idayise ngenhloso yokukhokhela laba abantu ebekade bafraud imali nawo umbuzo wami lo ngicela ubuza wabo kwena usection bani lo lenkantolo emgwebe ngawo isizothi 60 years ejele bese izodla zonke into zakhe idayise ukuze ikhokhele laba bantu lo mthetho bangicela ubuza kwethu ukuthi usection bani and why kuze ni lo mthetho ungasebenzi kulabantu abadle imali zabantu eVBS nabo bami umbuzo wami kwena. Okay. Kukhona ngisho section 300 kwi Criminal Procedure Act ukuthi konke okukhona kusuke kukoleta umuntu kakhulukazi emacaleni omtshontsho la untshontshelwe khona imali noma ama assets bese kuthiwa uzohlawula in addition ukuthi ungena kwakho ngaphakathi ejele. Ihona kusuke uzokwazi ukuthi usebenze. Sikhumbula ke esekutheni la be VBS kufanele sihlukanise phakathi kwabantu abazothi siyavuma thina siyithola siyiguilty le sibiza ukuthi plea agreement nalabo kuzothi inkantolo ithi selingene licala lalalelo ubufakazi nasi sinqumo esisikhiphayo thina njengenkantolo kade ku VBS umthethandaba ngaphandle mangabe bengayilandeli kahle alikho icala eselekela ngene ubufakazi bathulwa umuntu watholakala necala kodwa abantu abayizela zibona ngaphambili bathi thina sifuna ukulivuma icala lethu singaze siye enkantolo ngoba siyabona ukuthi kwavela icala sinalo bese kulo plea and sentence agreement kuba khona ivumelano ezoba khona eziba wrong ke mangabe ukuthi imali yabandla egcina ingabuyanga ngalendlela wena uyichaza ngayo ngoba ngiyacabanga ukuthi la uya khona uthi ngifuna ukubona ubulungiswa benze umuntu ekangena ejele ukhokhakala imali yalomuntu entshontshiwe then bese siyabotha siba right kanjani kodwa ke manje bokhuze baba ukhuze umnqamulo uthi babakhuzene laba baseVBS enkuma ngabomela laba ababili umlungu nomuntu omnyama naku la uSiyalo waseNando waze waveza ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi omunye akangena ejele labo ukuthi omunye akahlawule part the point is batholakala guilty lamthola nabo after open something apply nabudludla ngoba udludla naye wathola kanjani cha imali zabantu uthathile after open wasegwetshwa u60 years but kufanele kudliwe into zakhe lethiwa ngithi why ulaba lo mthetho unga-apply kubona oba nabo batholakala guilty same njengodludla awukama ukubona kanjani asibheke ke kudludla ukuthi metholakala guilty sengingena ufakazi wathula ubufakazi enkantolo inkantolo yasicubungula isinqumo sayo noma utholakala guilty masethe mina ngiyazi ukuthi kwavele nginalo icala angifuni ukuwaste isikhathi senu ngifuna ukuthi ngilivume siqhubekele phambili nezinto ngoba kulaba seVBS akaze ngene ufakazi ngisho yedwa azosho ukuthi VBS yenzeka kanjani abantu abagwetshwayo ngokhona ngakho lokho baseVBS bagwetshwa ngoba nako basuke sebeyivumele bona ukuthi yebo sinalo icala hayi ngoba kusuke khona ufakazi obusuke bungenile so ngafanele sibheke ukuthi ngala kudludla ngokungabe kukhona yini ufakazi ongenile wathula ubufakazi lalalela icala izinsuku zaze zaba yiningi kwaze kwafika esinqumeni la enkantolo isisho khona ukuthi nako ayike sikuthola unecala na indlela esokugweba ngayo noma kube lento esibiza ngeplea and sentence agreement bavumelana phakathi kwestate naye umuntu osuke umsola hayi baba wami bolendlela ebabukhuzeni ongilapha ngayo ngempela umxoxi ngisile emeduqweqo ngani ngoba kuleli likadludla babe khona ufakazi enkantolo bafike bachaza ukuthi mina wangifoda kanje kodwa bami ngoba usungilaphila hayi ngeke bami ngidedela abanye ngiyabonga kakhulu ababukhuzeni umthethandaba lo bonga mina kakhulu baba enye suku ikhona la mhlambe kuleshi issue umthethandaba nengafele sipinde sicubungule ngelengilanga ukuthi kulama plea and sentence agreement asayinwayo la kusuke kuvunyelwana khona kungafika ngisho ufakazi oyedwa enkantolo yindaba ingabi khona iprocess yethu sokhokhelana kanjani mangabe kuthiwa khona imali kade umuntu eyidlile akube khona phela iprocess ukuthi lo mali ayibuye khona izokwazi ukuthi iyosiza la kufanele ngabe kade iyosiza khona ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu osuke ehambile hambisa icala lakhe enkantolo yebo uyafuna ukubona umuntu egwetshwa kodwa nokuthola okuncane kwakhe kade kuinvestile
uyakudinga ukuze abone ukuthi hayi ngibona ngathi lo mthetho esikhuluma ngawo uyangisebenzela nami siye ngala sezweni sawubona yebo sawubona njani mhlonishwa siphilile qhawe siyazwa ko hayi siphilile flow yakho hayi ukhuluma nomthandeni Shangasa Endwethu ba la nginenkinga kwa ngomuntu oyiphilisa ngokudayisa manje la ngidayisela khona kwangena amaphoyisa asesha athola ugwayi lokuhlazisa manje okungiphatha kabi ukuthi amaphoyisa angena mina ngumuntu oyiphilisa ngokubhaka amakhekhe ngidayiseke nobogwayi bamaluzi kanjalo no sweet nama fried kanye namagwinya manje eyintweni engiyidayisayo abawutholanga endlini engidayisela kuyona lento ugwayi bakhahlela isicabha kwenye indlu bafike bangena mina ngisele kwenye indlu sebeyangithatha kule ndlu engikuyona engidayisela kuyona sengiyisa kule ndlu osekutholakele kuyona lento ugwayi yeba nguphika ugwayi owami ngoba ugwayi vele ngiyawubhema kodwa bona bafika ngenhloso ukuthi mina ngidayisa ugwayi kodwa izinto engiyidayisayo mina nginayo into ibhizinisi engilenzayo lirejistiwe bayifisa izinto engiyidayisayo ugwayi bawuthola kwenye indlu manje kungiphatha kabi ukuthi lendlu abathola kuyona ugwayi kwakunemali engiyisebenzayo njengoba ngidayisa njena le mali indlela abayiqoqa ngayo angenelisekile ngoba bangena kuqala endlini and mina indlela engiyibeka ngayo imali angiyazi eqinisweni imali yayisendlini manje bangithatha bayabongibopha ngangena kuyisabathe ejele estoksini ngaphuma ngale nto ngomsombuluko ngoba kuthiwa ngiyobingelela imanje mase kufike ngiyobingelela imanje ngalinda kwathi ngabo-1 lathi iphoyisa woza Shangasa mase ngithi ngiyakungena emanjini kwathi hayi wena kuthiwa hamba manje umbuzo wami usekuthini makuthiwa ngihambe imali yami iboshiwe laphayana ugwayi owatholakalayo uboshiwe laphayana ngibuza ukuthi ubulungiswa-ke bumakho mangaba amaphoyisa ezokwazi ukungena endlini engingekho kuyona athathe ilento ugwayi bese nemali ekhona kube yimina esengibalelwa amaphoyisa imali yami and leyo mali siyithathwa njengemali yokudayisa ugwayi kodwa mina anginaso isitifiketi sokudayisa ugwayi ngesitifiketi sokuthi ngidayisa amakhekhe ibhizinisi lami lirejistiwe. Okay yabona-ke ukuthi noma asiqale la icala usukwalandela mhlawumbe epolice station ukuthi hayi phela izinto naniyithathile ngoba nisangibekanga ngicala ziphi ngiye ngoba ngithi ngiyakwafuna imali yami lena eyathathwayo base wathiwa lapha hayi icala aliphelile ngoba wena waginqa ilento ithupha futhi watholakala ugwayi lo lento wawufuneka sengibuza ukuthi-ke ukutholakala kagwayi lezi ezinye izinto engiyidayisayo imali yazo ngiyidayisa ngisho nje uma ngabe kuwukuthi imali etholakele endlini ekagwayi. Okay angithi phela lokho okushoyo njengamanje ikona-ke bese kusebenza inkantolo mase kuthona usuyayidefenda ngoba amaphoyisa azothi sihambile safike sathola ugwayi la i-consumption noma inani likagwayi beliliningi kakhulu kunaleli livumelekile siyasola ukuthi ngendlela ebeleliningi ngayo umuntu kade sekusebenzisa kade se-trade noma kade sewudayisa ku-wrong lo ukuthi kwenzeka so siyapresume ukuthi le mali esiyithole la imali ebivela from ama-proceeds okudayisa ugwayi wena-ke uzobe ususho ukuthi cha akulona iqiniso lelo ngoba nginaso isitolo esiseceleni uma khona imali esuke ivele esitolo ngithatha ngiphose ngala khona ngizokwazi ukuthi ngiphinde ngiyostokha futhi ngelinye ilanga and then-ke ukuthi iposition yagwayi ibikhona obingekho yini sengingadila later-ke nayo ukuthi eziphi izinto bekufanele zibe khona kodwa nayo into engicabanga ukuthi ingakwazi ukukusiza kancane la emaphoyiseni uma usuya khona ufika ubuza ukuthi makuthiwa icala lisaphenywa liphenywa ngoba kuthiwani li-withdrawile noma basaqhubeka la beqhubeka khona ba-expect ukuthi nini la bezoqeda khona ucela ukuthi lonto ezibikhulunywa bakwazi bakubhalele phansi ngoba uyayidinga leya mali ukuze ustock again nazo zonke ezinye izinto ey'khona and then if uhluleka lapho ikhona iPad ongakwazi ukuthi uyobika khona ukuthi cha sengiyile emaphoyiseni ngala ngiyabona ukuthi angisizakali ngicela wona iPad ukuthi ufike uzongilekelela kuyona yonke le process kodwa ke ngokwe strategy ngiyacabanga ukuthi into ezobe siyenzeka ungathola ukuthi once wayivusa lenyamazane kade siyilela
izobe seliyavuka leliyaqala bese kuthiwa woza uzodila nalo khona uzobona ukuthi iphi indlela okwenzeka ngayo ngokuhamba kwesikhathi. So ichoice yakho leyo uzofuka ubone ukuthi eyiphi into othanda ukuthi yenze. Enye into engayisuggest akwenze sure ukuthi uyakwazi ukuxhumana nommeli khona uzokwazi ukukusiza kuyona yonke le process ngoba ayikho ilula njengoba ngiyichaza nje. Okay. Hayi ngibonga kakhulu cha. Bonga mina kakhulu bami. Isikhathi sakho njengamanje 26 minutes after 8. Khumbule ukuthi uzothi maligamanxa ihora leshagalombili. Bese sifika indaba ezomchanyana nje incanyanyana la besuke bethi nje ayike kade ukuthi once kwahlangana ihora leshagalolunye kuzobe sesikuphatheleni la kuzobe seyigcwele khona. Kodwa kufanele ukwenze wena uqhubeke uhlale nathi ngoba suke sisakhuluma nawe sibone ukuthi ukuphi la singakusiza khona. Engiphuthume ngeke ngala kuma voice note number sibhalele ku WhatsApp khumbule 0638208448 0638208448 WhatsApp nama voice note lapho uzokwazi ukuthi usithole. Nangebhalile la uthi zikalala ngasho semoto ngihamba ngebhayisikili ngaye police station ngifuna alikhokhe owangishayisa wavele wangena emgaqweni wengawusebenzisi ku stop sign bathi if kukhona ukufayela khokhe ebhayisikili lami angiye kwa RAF ka RAF bazonginikeza incwadi kadokotela. No, RAF ubheka ama personal injuries awabheka ama injuries of imoto. Yikuthola ukuthi imoto mayishayisene kube le insurance mangabe uyithathile umuntu osuke ezomsuwisha ozohamba abesethi ngicela ungikhokhele leyo process noma ungikhokhele ukuthi imoto yami izobe sesimeni fanele senze njani. Ongakwenza ke la hamba ufike uyo check ukuthi imali ofuna ukusuwisha ngayo for ibhayisikili engakanani. If lo mali ingaphansi kwemali okwazi ukuthi ungene ngayo small claims court suggest ukuthi uye khona. Khumbula small claims court umela kangeni ngoba kusuke kuthiwa sifuna ukuthi abantu bomphakathi bayilole bona without the burden yokukhokhela ummeli and then uzobe usiyakwazi ukuthi izinto zakho uyithole. Kodwa ke moya khona khumbula into ekhuluma kakhulu ubufakazi. Accident report ithombe mangabe zikhona ofakazi bakho babe khona and then masuya khona ubazokusiza ukuthi ubhala amasamanisi uhambe uyomseva wona uzothatha incwadi leyo noma amasamanisi wayise kwisikhonzi senkantolo nemali yesikhonzi futhi uzobe sivela kuwena and then bese yakwazi ukuthi umseve kahle udaba lakho uzobe selikwazi ukukhulunywa ngendlela. Nangomunye cela ukubuza kuzikalani ngibuzela usisi wami la unenkinga emsebenzini usesebenze unyaka wonke khona manje bathi abayibambi iprovident fund manjena bathi okay uthi ngiyacabanga labakhala ngeprovident fund engabanjwa. Okay la kufanele sikuhlukanise kancane. If umuntu engenile emsebenzini kunama deductions ekumele enziwe noma ezowathola if umuntu eyiemployee lawo UIF lawe provident fund kusuke ukuthi agreement yalo mqasho osuke ninayo esuke ithini ngoba lokho sokuyimali yempesheni. Kunabantu kakhulukazi abama independent contractors provident fund esuke ingathathwa. Kunama employees azothi mina ngikwazi uyi-afford that does not form part of i-benefit yakho la because i-benefit then izenzele yakhe eceleni because it does not fall within i-ambit yokusebenza kwethu. So fanele bese uyachecka la ukuthi qala before umqashi simluse ngasibona ufanele ngabuye ekhokha yini sasivumelene yini esikhathi singena ukuthi provident fund izongena ngoba ama effect akhona kakhulukazi kuyekuthiwa kukhona importion ezovela kuwena neportion ezovela ngala kumqashi. So if umqashi ethi ngoholela u25,000 all cost to you mina ngizokhipha u2000 kwa provident fund wena ukhipha 1000 it means ukuthi uthatha lelo 1000 from lo 25 athe uzokunikeza wona aphinde intela iphinde ivele lapho iUIF iphinde ivele ngakumqashi any other deductions now uzobe usuba liable for. So kufanele ucheck la sekutheni nanivumelene ngani ngesikhathi niqala eziphi izinto enithenzo zenza eziphi izinto enithe zizoba khona. Angiphuthume ngeke ngala uthi mhlonishwa ngiyabingelela cela ukubuza if umuntu ena 65 weminyaka washona ngokushayiswa imoto uma RAF esekhokha uyabheka yini igalelo lakhe alenze ukukhuphula umnotho ngokwezinkampani abekade ezisebenzela anonymous. I-provident fund isuke izothi sifuna ukubeka iposition obuzoba kuyona bekuthuba usaphila. So if kade kondla then uzosho ukuthi hayi cha bengiyithola i-income yami la kulomuntu ngicela ukuthi ningikhokhele yona but anything else
iRAF isuke ithi ngizokhokha ngalendlela engifuna ukuthi ubuzokwazi ukuthi usupporteke ngayo ngeke sikunikeza extra mhlawumbe sithi hayi igalelo lomuntu belinje ake sibone ukuthi simnikeza kanjani akusebenzi kanjalo masokuzo kweRAF isikhathi sakho njengamanje 31 minutes after 8 asiphuthume sindabeni sokuyi section yokugcina noma iphathi yokugcina yohlelo la bengithembisile ukuthi soke sibheke kakhulu kulento esibiza ngeaccess lo ngukuthathela kulolu daba eseke salibona izolo lo munye wabafundisi abadumile bengena angifuni ukuthi ngilishiye igama lakhe ngoba ngazi noma likho lenicala elikhona kwenzakalani kulo process kodwa na into ekhona le engifuna singene kuyona ile access baningi abantu abake bakhala bathi angikwazi ukuthi ngiyobona ingane yami ave ngifisa ukuthi ngiparticipate ngibe iphathi yempilo yayo la angifuni ukukhetha iphele emasini ngithi abesifazane noma besilisa bonke bayakhala ngento efanayo nanokuthi mase kuhlukene noma uthola ukuthi sekukhona umuntu osedlulile emhlabeni ke kube inkinga izinto ezingenzeki kahle kungabe khona lokukhuluma okuzoba right bese senzela what is in the best interest of ingane so abantu abaningi bake bakhala bathi access ayikho nansi ke into ekufanele engicabanga ukuthi ngakusiza ungazi uyithole ususebenzisa ama measures that are drastic ukwenza ukuthola ingane zakho kuna office la lika family advocate okwazi ukuthi access each and every single province linalo bongena Google nje uthi family advocate ne province okuyona noma nendawo ekuyona bazochazela ukuthi likuphi hambe kulona ufike ubachazela situation yakho ukuthi ime kanjani bazokwazi bakusiza ngezinto ezimbili one ile esibiza ukuthi access le ukubona ingane ukuthi siyibona nini kanjani timetable yakho izothini ordinarily nizobe senihlala phansi nibe nalento esibiza ukuthi parenting plan le parenting plan ezobe isisha isisiza isho ukuthi izingane ziza kumina ngeweekend noma ziza ngama holiday noma sibonana endaweni efana njengase mall mangabe khona ungathembana okukhona noma uthola ukuthi mangabe ubaba uhlala endaweni econducive ukuthi ingane izohlala khona bese kuthiwa naku la sizokubeka khona ake ngenze example ke la ukuthi kusuke kudalwa yini uzothola ukuthi ubaba uhlala endaweni efana njenge-commune so u-occupy iroom elilodwa and then amanye ama-room occupy abanye abantu la uyabona ukuthi mangabe nginengane neminyaka o-13 noma o-14 whether yomfana noma uyintombazana akusekho lula ukuthi ihlale endlini eyodwa ngoba sesibadala noma ukusesithe ukukhula asikwazi ukuthemba ukuthi mangingekho ngisemsebenzini izohlala kahle nabantu abasuke bekhona eduze kodwa mangabe nginowami umuzi sikwazi ukuthi ihlale kahle then singakwazi ukuthi sikabe zibe accommodated lapho yila khona ke iprocess yayo ibisingena ukuthi iphi indlela esingenza ngayo ngendlela ethanda ukuthi ihluke ile kufanele siyigade khona kodwa mose ukusebenzisa ama steps drastic ngoba gcina sekusele wena inkinga yabona manje sekuzongena into ezothi niyabona ukuthi besinqabelana ukuthi lezi ingane ziye ngale ngoba besibona ukuthi lo muntu esikhuluma ngaye akekho stable noma akacabangisisi kahle uzobeka izingane in danger agcine ngasayithuli kwalezi ingane kade ethuzama ukuthi ayikhosele noma izinto zakhona ihambe ngohlelo so yiwo kubalekile ukuthi izinto zethu asibe right ngaso sonke isikhathi esibili kube ye-maintenance i-maintenance ithi ikhona i-maintenance court uyakwazi ukuthi uye khona moya khona bazofike bakusize futhi ngoba kune maintenance officer qiniseka ukuthi masuya khona kulezi indawo zombili into esuke ifunwa inkantolo ubufakazi khombisa phela ukuthi ubufakazi bakho buthini bukhombisa ukuthi into ozofika uyisupporta ngayo enkantolo ithini then ke lokho uzobusiya kwazi ukuthi ukukhombise kahle then enkantolo to rule in your favor but zikhona indlela zokwazi ukuthi ubone ingane yakho zibone khona indlela ukuthi ukwazi ukuthi uwondlelwe noma ingane yakho yondliwe depending ukuthi ukuphi okusuka khona engithanda ukwazi ke kumina noma kuwena esekutheni ukuphi wena ukubona ukuthi engathi akhambi kahle noma ubona ukuthi engathi kukhona la usizo osuku ungalitholi khona ezintweni zakho ngi-interested kakhulu ukwazi ukuthi lokho kusekwenzeke nini kanjani ukuphi osuku ukubonile ukuthi engathi la sekhona ukuchachiseleka noma izinto zami esuke zingekho kahle then bese siyabona ukuthi ukuphi la singacathulisana khona mhlambe nesakho nje nawe istory esenza ukuthi usichazele ukuthi i-experience yakho uma sekuthiwa usuhambe lezi indawo uyithola unjani ake ngenze kanje ake ngibona ukuthi kuma message sinawo sithini
Okay noma senze kanje so beswavakashelela khumbule njalo ukuthi nama voice note yakwazi ukuthi usifonele kuona usendele iWhatsApp voice note noma usendele imessage siyakwazi ukuthi sikuphendule nakhona uthi good morning stressless uyaphila okay hayi ke yabona ke lo uthi ukhumbulizo lomzansi ephakase nayo ngoba ucingo lakhe la ntshonjwa awu ncese kodwa ke usengasilalela 98.0 FM ila usukuzosithola khona ngiye ngala sizonsabona ngibingelele msizela njani uphile njani mhlonishwa asaphila namkhuluma lesandla wendlovu enanda eWatford Farm Plaza ngoba umithizekela ngifisa ukubuza la mina uma ngabe unesimo la uthola ukuthi kunengane undodana unengane intombazane susho bayixabanela ke endabeni zabo zothando kodwa undodana ayawuthola umsebenzi oqondile kodwa as a family edingweni zengane uyakwazi salekeleleke ke sinikeze imali sathumele ingane kodwa nina wengane afuna abone ingane and nina wengane afonela umndeni awuthuke uma efuna into ngaso sonke isikhathi ubhuli uvela fona asho ngenhlamba kwenziwa njani isimile sinjalo ukunqoba umuntu ukuthi agweme isimo sinjalo ukuthi angayenzi into enjalo fanele azovulela icala ngoba ukude uqhelile akekho eduzana ile kade ngisho because indodana fayela hame bese ya family advocate noma children's court ayosho ukuthi ngiyocela into ekuthiwa i-access enganeni yami angikwazi ukuthi ngiyibone ngoba umawaya akangivumeli ngicela nimbiza sihlalela naye phansi khona sovumelana ukuthi eziphi icard noma timetable esobona ngayo ingane ukuphi kufanele ngabe siyakwenza ngoba thina sivumelana isobabili ukuthi ingane efanele siyibone kanjani so ukuthi ahambe nje ayi children's court noma ayi family advocate bazokwazi ukuthi bam-assist kuleyo ukuthi uzobe sefonela abanye abantu bese kube khona inhlambe ezoba khona ikhona i-protection order i-protection from harassment act okuyiyona ukwazi ukuthi uyisebenzise umuntu uthi cha ungangifonela ngidinge kufonela wena ngoba wena mawusufona soke singasakhulumi kahle mangabe khona communication ekufanele yenzeke mayelana nengane ngizocela ukuthi uthinte okuyena okuwumzali wayo wena kusuzogeja ukuthi kungabe izokusiza kangakanani noma mhlawumbe uqale kuhlale phansi nomndeni wayo kuthini ukuze kwazi ukubona ukuthi izinto zikhulunywa kanjani ngiyengithanda ukuthi asingakubalekeli kakhulu okwakwenzeka kudala ngoba izingane zethu nathi sikwazi ukukhuluma nabazali so akukhulume from gogo to gogo from mkhulu to mkhulu nithi ayiphi indlela sokwenza ngayo ukuze izingane zethu zikwazi ukuthi behave and then we take it from there yes hayo ngezwakala ngifuna ukuchecka lana ke Mr Zikelala njengoba nje untombazane lo yena ene-Vryheid umfana la eThekwini manje beyinkantolo ngafanele ayiphi kuyaseThekwini noma yaseVryheid okay ingane kuphi nendawo ingane iseVryheid ingane iseVryheid yeah okay kungafanele akaqale aye ku-office lika family advocate la eThekwini bazobe sebeyakwazi ukuthi babone ukuthi kulungiswa kanjani noma kucommunicate kanjani ngokujayelekile ke kulandela ingane la ikhona ngoba usukufuna ukuyibona bakwazi ukuthi bahlale naye consult naye ingane ikhona bese kuyabotha iziphi izinto ezizokwazi ukuthi zenzeke but inkantolo eba ne jurisdiction ila ingane esuka ikhona so kungenzeka icala ligcine seseVryheid kodwa kaliqale la eThekwini ku-office of the family advocate khona bazobe sebeyakwazi ukuthi bamsizeke ngiyabonga kakhulu msizela bonga mina kakhulu baba ke size la voice note yakho uthi Sawubona Mr Zikalala. Siyabona. Umsomi lo okhuluma naye. Nomna. Nginokubuza la ngavula icala last year ngoNovember mayelana ngathenga indawo kumuntu wantu ngidayisela indawo engesiyone yakhe ngithenga ngo65,000. Icala ngilivule ngoNovember mhla ka10. Kepha kuzokuba manje akaze lo muntu avakashelwa amaphoyisa lo muntu akayibuyisi futhi imali yami. Mangibuzine edonsisa kangakana bangitshela ukuthi kusalinda ireport ezoqhamuka kephi ebank kuma belisukumela kudaba lakhe. Angazi noma ngabe mhlawumbe ikhona into efana naleyo ngoba phela mina ikhona iproof ibank statement ikhona and naye futhi akaphikisa ukuthi vele uyazi ukuthi angikweleta kodwa manje angazi ke ngempela ukuthi sekumele ngenze njani ngoba yini ngempela kumele ngiyenze ngoba phela lo muntu lo akafuni nemali yami kuzuba manje. Ngiyacabanga ukuthi leyakho is more of a civil claim rather than icala le-criminal. Qhubeka nalo kodwa akuthole umeli ozoku nimthathe nimuse enkantolo nithi
akakhokha imali because usiyahluleka ukuthi akadeliver, and then bese uzoyibona iprocess ukuthi thini ngenze kube a bit expensive ukwenza leyo process, mhlawumbe ubone ukuthi ngathi wayilo 60 kade uthi uzokhipha noma ofunayo ujaha ngemali ethanda ukuthi ibe inkudlwana yize noma ungazi ukuthi uzokwazi ukuthi ayikhokhe. So but akusiza ukuthi uhlale ungenze lutho, ungayibona lo process ukuthi unjani, kodwa sounds engathi it's more of a civil claim rather than i-claim ukuthi kufanele ngabe investigate amaphoyisa. So zinisabona ninjani mhlonishwa? Sikhala baba sikhala. Siphelile iflow yakho. Yebo baba. Nginenkinga lana baba imayelana nengane. Ngathola ingane umuntu wesifazane manje wathi uma ekhuleke kwangele nenyanga ukuthi ukhuleke. So emveni kwa2 months kwaba khona umuntu uvele wayekade ethandana naye, wayekade eboshiwe osephume ejele, wathi ingane uyencane ukuthi azihlukanise uzothi yalona. Uma eseshonile lona wayekade ethandana naye useyenqaba manje ukuthi atshele ingane ukuthi ekabani. Manje ngingenze njani esimene sikanjalo ukuze ingane yazi ukuthi ubani lenkosi uyise? Okay. Ngoba manje isikhulile isina 17 years. Isina 17. Yebo baba. Ibirthday yayinini? January. Should izoba na 18 next year. Izoba na 18 next year. Okay. Ama options awu2. Yebo. Either uyayilinda ingane iba na 18 khona uzokwazi uku-attain age la izokwazi khona ukuzenzela i-DNA, noma ukhuluma nomama bese uthi ngicela kwenze nisenze i-DNA at my expense, mina ngizokhokha. Abanye abantu bakabayitshena ukuthi inzima ke noma ibhlungu ayibhlungu nje, uthathwa nje iswap ifaka ngaphakathi esihlathini and then bese kuhamba kuyotesta kubonakala ukuthi izinto zakhona ayithini. Yeah, ukuthi manje inkinga wangiblocka ngisho kwi-access ukuthi ngisondele kuyona ingane, uyangqabela kakhulu nje nanokuthi ngize ngisondele kuyona. Sengabe ukulinda ukuthi ayidolinda kuze kube next year la isena 18 khona ukwazi ukuthi usoyiwonke, because once yaba 80 yaba neminyaka u18 ayisa isiyakwazi ukuthi icabangele yona, it is reached the age of consent, so iyakwazi ukuthi idecide ukuthi kuphi kufanele kwenzeke. Ufika ukuthi usublockekile noma mhlawumbe ufuna ukulolu udaba usheshe ulisukumele manje, iyona le children's court akade ngikhuluma ngayo eqaleni office lika family advocate. Bona bazokwazi ukuthi bamthinte ngoba once incwadi yavela kubona wangayinaka noma wayidelela isikhishwe enkantolo kunama consequences abakhona, ngoba uzobusuthi angikwazi ukuthola access, ngicela ningisize ukuthi access ngiyithole la kule ngane. Makuwukuthi there's a dispute about i-DNA, let's do it khona ngizobona ukuthi kungabe kufanele ngabe ngiyilandela ngendlela okuyiyona yini noma mhlambe khona la ngizofike ngithinte ngibe neyihibe khona. Ngiyabonga baba futhi. Bonga mina baba. Ake siphuthume siye ngala sibone ukuthi mhlambe la sangathi mangabe sishaya ama voice note and show ukuthi ingaphansi kweminute, the lesser ingaphansi kweminute the better. If ingaphansi kwa 30 seconds even better kakhulu ngoba sakwathi sisheshe sikufake emoyeni. So zinisabona njani ngiphile njani mhlonishwa? Uyaphila khona ngibayela lawo masho. Yebo baba. Ngicela ukubuza baba. Uma wabe waboshwa lese mhlawumbe kankolo walwini icala. So lapha bese kuzakala ukuthi une criminal noma una criminal, ubuza ukuthi ngabe ubhala kanjani? Okay, angithi uthe uma uboshwa la bese kwathiwa unalo icala kukuwena, ungabhala uthi anginayo criminal record. I-assumption izobe sithi ufuna ukucheck ukuthi ngeke ngaboshwa ngagwetshwa yini, kodwa uma ukuthi intention yakho ufuna ukubotha ngeke ngaboshwa yini still icala ngatholakala ngimsulu, then izobe sengiyakubhalela ngithi yes criminal record ikhona, bese uthi ngaphansi kwaloko athina ama details, I was acquitted noma was found not guilty after my allegations anje nayi case number mawufuna ukuthi uhambe uyosibhekela. Ngiyacabanga ukuthi leki izosebenza kakhulu if usebenza within a position of trust or their financial implications abasoke bezoba khona. Enye into ongayenza ilesi ekutheni makuphuma post kakhulukazi ukuthola inamba ezoshiwa yama inquiries, mfonele lo muntu umbuzo ukuthi naye situation yami nithanda ukuveza yini lokho criminal record yami ku-CV yami noma nifuna ukucheck ama criminal record makuwukuthi umuntu was convicted, and then sibone ukuthi iphindlela singenza ngayo. Ngiyabonga. Bonga mina kakhulu baba.
56 after 8 khumule njalo ukuthi kwanze kwashawa 9 uhlelo sobe sesilibeka phansi. Nangu umunye umlaleli uthizikala la nginengane ngiyayondla uma wayo uyaphila but uyaphuza ingane kade ugogo but naye akanasikhathi. Ngiyenze njani ukuze ngiziqoqele ingane yami ibe sesimene esihle? 2 ngicela ungichazele ngeqolo. Okay, singalisebenzisele ligama. Asibize nge-social grant. Ukusho ukhala ngokuthi engathi imali ye-social grant igcina ingasayithengi idingo zengane yothenga into ehlukile. Okay. Asiqale ngodaba lokuqala. Ama-social worker nalo leli office liyakwazi likusiza again because ilona uzobusuya kulona bese uthi ngi-concerned nge-well-being yengane. Ngihamba ufike ucheck esikoleni ukuthi yaka ngakhe ikhona ikhathi la khona ekuthiwa iyalova ucheck irate yokugula ukuthi igula kakhulu noma kancane yini ne-well-being nakhona ama-social workers okusiza ukuthi ukwazi uku-investigate ukuthi iprocess yakhona ithini nanokuthi ikuphi okufanele ngabe uyakwenza ukuze ingane siyigcine protected ngaso sonke isikhathi. And then kule yesibili if ile-registiwe social grant social grant kufanele ngabe ikhokhela ingane ukuthi kube khona izinto zayo. Uzobe sethi uma wayo njengoba ngingasebenzi konke okunye engikuedayo kuloko wena ukukhipha edela ukuthi ukwazi ukuthi uyokhipha lokho unless wena uzoba nobufakazi obuqandula ikhanda obushoyo ukuthi ithengiwe imali noma ikhishwe imali namhlanje wayithatha njengoba injalo wahamba uyothenga izinto ezingalungile then ayisetshenziswe leyo mali ukuze ukwazi ukuthi abantu basizakala imingane isizakala then bese uyafaka i-dispute kanjalo kodwa okuningi kakhulu fayela ukuchecke kakhulu ukuthi kungabe iprocess yakho ithini ngoba i-defense yakhe izothi le ncane engiyithola ngifike ngiede kuyona ngoba akasponsorish konke okuphelele noma konke esikudinga so akayithengi cross iphelele akakhokhe esikoleni akhokhela umalume nako konke ungesikudinga lapha ngisuke ngieda lapho phuthume ngiyengala sizweni sawubona Khuzeni yaphila baba iphile njani mhlonishwa Siyaphila ukhuluma nomhlali wala kwaMashu baba ngicela ukuyifihla nje igama Khuzeni ngizacela ukubuza la umshanami unenkinga unoma wengane abangasahlali naye kodwa abangasezwani nje ngokuthanda but ingane uyayisupporta yonke into uyayenza ingane ibizwa isibongo sakhe ubaba wengane ngokuthi vele kwenziwa yonke into efanele ukwenziwa ngokosiko lasekhaya like into efana nokuhlawula nokukhokhelwa kwengane yabo kwenziwa konke so manje unenkinga ke manje uma wengane uthi ufuna ingane iyokwenza ugrade 8 ngo-2026 iyobe yenza grade 8 uthi uma wengane manje ufuna ukuyoyibhalisa ingane manje esikoleni thizeni asikhethile yena so uthi ufuna izinto zakhe ucela amnike i-bank statement ne-payslip yasemsebenzini uzakwazi ukuyogcwalisa iform yakuleso sikole azo-applyela kusona so elami lithi kumshanami leyo nto ikabili ingozi waye engathumeli yena iform kuwena uyigcwalisa iform u-email esikoleni wena zonke izinto abayifunayo usethile mesho njalo usethi uma wengane uyahamba uyoshintsha isibongo sengane ibuyele kumalume wayo ngoba lo akafuni ukukuletha lezi zinto so ngicela ukubuza lapho entweni kanjalo kwenzeka kanjani ngiyakwazi ukuthi ashintshe yedwa i-suggestion ngathi abahamba bobabili bayoyenza leyo application noma bafilisha ama-forms bobabili bawahambise and then mase bawahambisile ke izokwazi ingane ukuthi attendeke ukuthi into enginewari nayo ngazi kwawo mafezi kwenzeka kanjani ingane kade isafunda ugrade R yafunda ugrade 1 into esifunda ugrade 1 wahamba waye esikoleni wayontshontsha wafika like ukuntshontsha ngoba wafika wathi esikoleni ucela bamnika i-remove sayikhipha ingane la wathiwa ingane ayibhaliswanga wena bhaliswe ubaba wayo akasekho wathi ubaba wayo akamazi washonaphi okay wabhala affidavit wathi akamazi washonaphi ingane wayithatha like ivakashile kanti thina sazi ukuthi useye esikoleni wafika wathatha izinto zonke ingane isiyofunda kwenye indawo
mase siye esikoleni siyobuza bathi esikoleni wathi lo ubaba wengane akamazi washo lapho kusho ukuthi sekugada ukuthi izinto yithini isikhathi sendaba sesiyangishaya kodwa if ebona ukuthi mhlambe khona okungahambi kahle akenze sho ukuthi uthola ummeli uzokwazi ukuthi am-assist. Okay, siyabonga baba Qhuzeni. Bonga mina kakhulu baba. Isikhathi sakho manje 1:09 sixolise kakhulu kuba indaba. Mina sengiqedile ekade ngikwenza namhlanje. Siphinde sihlangane futhi next week mangabe inkosi isa sigcinile. Khumbula uma ufuna ukuzikela 031 305 0909 uzokwazi ukuthi ubathole. Mina nawe sobonana next week.